Uyibone kanjani game namhlanje? Okay, the problem enginayo mfethu nginenkinga enkulu kakhulu because nginomene of the match bepirate angazi noma bayi 5 Bagcwele 4. isandla sonke. Yeah. Bagcwele isandla sonke. Makhawula Mvukengi angazi siyema no goalkeeper kuyafana yabona mara asiyibhekanga lapho ne Sundowns sifuna ukuthi sikutshela day 1 kuphela asili ukuyodlalela ini ukuthi sifuna ukushaya Sundowns sifuna ukushaya umlomo ka doctor. Yes, sifuna ukushaya umlomo ka doctor. Yabona makudlala iChiefs uyikhulumela yona makudlala Sundowns ukhulumela yona kwasikhulumela thina okokuqala wakhuluma kabi ngomfuke ngasamdedela enhliziyo wakhuluma kabi ngomfuke ngisamdedela kwazenza into engathi ngcono kumfuke ngazomnikeza something lapha icash. Okay sifine asinakani nabantu abangayazi disk sasimhlonipha doctor ne mara manje asisekho lapho naye uzothini athi umfukeni wafeyila usuthi ubhekele nebhola yena yini esiyaziyo ngaye ngaphandle kwedisk ayikho unani nala ehleli khona office inhlelo soyidisk so angasibhedele. Okay sengibayile mntaka mama sharp mfethu ngiyabonga Danke Bhuti.